Thathe lithuba sibingelele siphinde sibonge kakhulu kumakhasimende ethu ka Usengaphila Herbal Solution. Kule Nkosi ke namhlanje umhlathuze online isintu sami. Lapha ke sisuke sithinta izifo kanjalo nokwelapheka kwazo ngamakhambi esintu. Last week Saturday sathinta indaba enkulu, indaba yomhlume ngokuhlukana kanjalo nokulapheka kwakhona. Namuhla ke abantu basicelile siyesibheka ukuthi ngabe yini ekhulunywa abantu isonto leqala kuze kubeke liyophela, bese ke sikhuluma futhi ngayo kule Nkosi ke lapho esithi khona isintu sami. Namuhla sithinta ke indaba yelumbo. Liyini na ilumbo? Ilumbo into yobuthakathi eyenziweyo ukuba igulise, kuya ngokuthi ke umuntu uyenzele ukuthi ifike ibe yini kuwena ngokwentando yakhe. Uma ke ungasukumanga ngokusheshsha noma wadinga usizo nje wangayilovisa wahlala ize ikubulale. Ahlukeneke nawo amalumbo ingane zakwethu, mhlambe ukubala nje okumbalwa. Khona ukuba khukhumalelwe yisisu, uvuvukalelwe zinyawo, mhlambe uhanjwe noma ulunywe zintwala, ungezwa kuhamba into ngaphakathi, kube isilwane mhlambe, kwabanye kube inyoka nje ngaphakathi, kokunye uvuvukale isitho sangasese. Uma ungumuntu wesilisa kakhulu, imvamisa usukulale nomuntu ocushiwe. Uma ke ngowesifazane njalo khona abanye abophayo, noma ke kungeyisi isikhathi sokungena einsukwini zakhe, noma nje umuntu wesilisa uma ulele naye njalo wena mawuqeda nje uyopha, omunye ophe bengakaqali, into leyo eyilumbo. Imithi ke yini yona le ihlanganiswa kanjani, likhandwa kanjani leli lumbo, lingena kanjani? Ilumbo bafethu imithi ehlanganiswa namafutha ezilwane, kucushwe umuntu noma bemeqise, kuhamba kuthiwa umuntu umeqo. Kanti ke futhi abanye abantu bafethu kumele bazi ukuthi lokho kokopha kakhulu kubantu besifazane kakusikho ukuthi mhlambe kuba yilumbo nje lingena ngokulalana kuphela, kodwa lingangena ngeindlela eziningi ingane zakwethu. Niyazi ukuthi alabantu besifazane banakwabo engakwenza lokho, noma umngani mhlawumbe ufuna ukufeza inhloso zakho, umona noma mhlawumbe isihlobo sinomona nje nani, ngoba phela kuyaliwa nasemakhaya. So impahla lezi njengezikhindi zangaphansi, umuntu engakusebenzisa lokho ukukulumba, esebenzise khona nje impahla yakho, then uthole ke usunalezi inkinga lezi ezifana nalezi. So uma ke unokusola lokho, ungazibambezeli, shayela le nombolo yethu uthole imbiza nensisi yamalombo, uvuke uphile ube ngumqemane bese uzivikela, ngoba ilumbo liyabulala, and the more likhula kuba nzima kakhulu kulilapha. Baningi abantu abathi bayakwazi ukulapha, kodwa uthola ukuthi cha kunjalo, ngoba akuyona into nje ongavela usuke uthi hayi ngiyivukana sengilapha amalumbo. Cha, ingane zakwethu, umsebenzi lo omkhulu, ingakho kubalekile ukuthi usithinte sikwazi ukuthi sikusize ngokusheshsha. Inombolo yethu ke ithi 081 479 6929, 081 479 6929. Sikhona na ku WhatsApp, ungasithinta noma ngabe nini, liyalapheka ke lona. Siyathaka ke amakhambi esintu njalo nokunye, ungayiphothi ungayibambezeli ingane yakwethu. Sikhona, siyatholakala empangeni rail lapha estation, noma ukude imithi kodwa iyafinyelela la ukhona ngophepho. Wena faka elakho iorder manje, usitshele ukuthi ngabe udinga ini, bese sikwazi ukuthi ke sikusize. Sizoyithumela nje ngophepho, ifinyelele kuwena within 3 days, 5 days or 7 days noma 9 days. Kukuwena ukuthi ukhetha luphi uhlelo. Siyabonga kakhulu ke izingane zakwethu, inkosi mayibusise, kwande umusa. Sikhona na ku Facebook, cishe ngalibala, Usengaphila Herbal Solution, Usengaphila Herbal Solution.